zinceku phendukani Yes. nizithobe kuNkulunkulu uJesu useseduze Oh yes. useseduze ngendlela esingayicabangiyo njengoba nami ngize ngafinyelela lapha estudio bengingazi ukuthi ngalonyaka ngizobe ngingasekho emkipitweni ngizobe ngingasekho emshadweni bengingazi ngase ngimchazela ke baba ke thina sivumile zonke sayishiya kodwa lesi sokuthi sisemshadweni ngendlela erongi unaye unkosikazi wakho iBhayibheli alikuvumela ukuthi uthathe omunye unkosikazi omunye saphila so sisivumile kodwa saqhubeka sahlala emshadweni siyabonga Nkosi Jesu ngijabule ngijabule ngimbonga uNkulunkulu zehla ingembezi ngikhale ngajatshuliswa ukuthi nje uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho oh bakithi sayivala lapho savala umkhuleko wethu sahlukana hayi wethembekile yena wethembekile uJesu masimethemba hayi as long simkholwa yeah siyothi intaba inqukuleke ngempela hawu bakithi siyothi umuntu ongenawo umlenze sithi umlenze uxhumeke kube nomlenze omusha wasekhayizulwini yebo inkinga yethu sibuye simngabazeke hey yeah so ingakho ke ngithi ngase ngi-enough ngase ngihlukumezeke kakhulu so after day 14 mawufika ku day 14 ofikile ke nangu ngaqhubeka umprofet waqhubeka nomkhuleko waqhubeka futhi wadla amaphilisi yes alright ngoba naye akanginqumelanga okay. Akashongo futhi ukuthi uyabona ukuthi u21 days lo 1 lokho wakusho ngo day 20 esefika futhi angithi vele kwakumfana nje wasendaweni esasikhuleka nabo yes wakwelinye ibandla you're right yes so ngaqhubeka uthe ngo day 20 engangithi baba mangwadlala amaphilisi ngase ngiba prepare nje ukuthi ngidle ngesikhathi engidla ngaso bese ke sengiyawaphuza ngangivele angiyazi lento eyayenzeka ngizwa ngathi amathamba ami mancane umzimba uyisidudlu ugcwele umbhede kuba ngathi nje ngizobona into esabisayo ngaze ngabona ngisho isiziba okuthiwa abafundisi bathwala kiso abazalwane bathwala kiso ukuthwalela ibandla ukuthi ube nebandla elikhulu ngikuzwa kahle kumangazwa ilento oyishoyo abafundisi abazalwane abathwalayo hey bakithi yes abafuna ukuthi kwande ibandla kanti kunezinto abayisebenzisayo ukubona lokho ukhuleka udla amaphilisi noma ukubona ngikubona mangiqeda nje ukugwinya leli philisi ngangihlala mhlambe u5 minutes or 10 minutes futhi ngangivele ngibe prepared mase ngiliphuzile nje ngiyazi ukuthi sengendlalile ngizogibela empedeni yes okay ubaba ke ingane mayikhala vele besina lo mntwana lo obesekhulile okay lo oka 2017 ngizoba nje prepare ngikhulelwe baba ngaleso sikhathi ngikhulelwe lo mntwana wesibili kwenzeka yonke lento nje ngaleso sikhathi okay yes angivele nje ngigibele embedeni mase ngiliphuzile hayi ke aphelela uma minithane qale ke lento kuba like spirit umoya nje wobumnyama ofikayo ubone izinto nje ezisabisayo kodwa ngivele ngigule ke nje lapho ngigule kufe nje namathambo omzimba amalungu omzimba yabona kangangokuthi ngangasakwazi ngisho ukuthi mangisenkonzweni ngime ngihlabelele ngimile mhlawumbe ngihlabelela ichorus ngiyakazisa umzimba ngangasakwazi ukugidela ichorus hey ayalimaza namuslama philisi ayalimaza mina ngilimaza angazi noma kwakuyindlela kaNkuluNkulu yini efuna ukungikhombisa ukuthi themba mina
ungathembeli kwezinye izinto. Uyasinqena ukwasho uthi awani? Hayi ngicela ukungasho baba ukuthi Okay. awesifo sini. Okay. Amen. No problem. Bayawazi abake bawadla bayawazi. Okay. Ngoba ngathi mangixoxa nabanye abazalwane omunye umzalwane nayo waye edla uyona lenhlobo yephilisi nayo washo same thing. Uthe amenza kanjalo naye. Uthi amenza kanje ya. Angiwasho ngenxa yokuvikela. Okay, ngiya understand. Kulungile. Emva kwalokho ngangivele ngibe prepared ke. So ngabona isiziba esinamadwala all over. Kune gate la. Mawungena egateini la khona ungena nje mawuthi uyaqalaza emasayidini amadwala amade amakhulu nezihlahla. Bese kuba phakathi nendawo kunesiziba. Kwakhona ongitshelayo mangisazongena egateini la khona. Kwathiwa mawungene la ubusaphuma. Ha. Kwathiwa la aluyi libuyayo. Right? Hayi ngithi mina ngizophuma mina. Thulani nizobona ngizophuma mina. Ngingene la ngaphakathi. Angisazi noma ngangibanjwa abantu yini. Or cishe ngangibanjwa amademoni eyongifaka phakathi. Yes. Mangifika la kule ndawo ibiyelwa amadwala bese ba neziba nje sicwebile lapha ya. Ngatshelwa futhi ukuthi nomfundisi usibanibani one ministry naye. Omaziyo futhi. Engimaziyo. Ngake ngavakasha futhi kwi ministry yakhe. All right. Yeah, cause bengihamba nje emabandleni angithi yabona mawuqabuka neziprof nokuthi awukanti khona nabaprofeti. Abatshelana indaba umprofeti uyaprofeta. Yilaba futhi ababizwa ngoprofeti bani ba? Yes. Okay. Yes. Hey kwathiwa naye uthwale kulesi siziba. Bakithi. Omunye umzalwane ke nje obhuti nje ongashadile ongena title umzalwane nje. Naye ngimboneke yena ngqo. Uhlezi phezulu la kulesi ziba. Ufisa ukungena kulesi ziba. Inkinga embambayo ukuthi kuthiwa kuyenzeka ungene ungasaphumi. Okay. Kuyenzeka ungene uphume, kuyenzeka ungene ungasaphumi futhi. Yes. Kulesi ziba kunenyoka yakhona. Abathwala ngayo. Hey. Hayi abese ke lokhu nje kunalento enhlizweni amethi ngizophuma kodwa mina la. Ngasuka lapho sengibuyele emuva ngifuna ukuyophuma. Yeah. Bangihuba ikhonzi zakhona la kule ndawo. Ukuthi ungaphumi. Ukuthi ngingaphumi bafuna ukungibamba ukuthi ngingaphumi. Ngabaleka ngaze wafika egateini ngaphunyula ngaphuma. Ngathi ngishilo ngathi ngizophuma. Yeah. Ngathi ngishilo ngathi ngizophuma. Yazi njoba ngixoxa lesi story kunento eyambulekayo. Ikhuluma. Ukuthi kushuthi ngangena kulamaphilisi. And lamaphilisi kuthiwa uwadla for the rest of your life. Exactly. Yeah, but that's the meaning. Okay. Kwambuleka lokho ukuthi njengoba ngasho besangidonsa bengifaka la ngathi mina ngizophuma. Yeah. Nakho and uNkulunkulu wathembeka wangikhipha ngempela ekudleni lamaphilisi. Ey. Kanti mawungenile wawaqala nje akusaphumeki kuthiwa wawayeka uzofa. Okay, then lo ongaka decide whether angene noma angangeni usaba ukuthi kuyenzeka ungaphumi la ungabuye uphila. Uyayibona indaba. Angazi nje kodwa nje kunaleyo ngcenyana eyambulekayo. Yes, kwelakhe side yes kunjalo futhi. Ukuthi mawumethemba uNkosi uJesu ngeqiniso uyakwazi ukuthi nomsungeni lesimeni uyakwazi ukukhipha mawumethemba. Yes. Okungenzeka kube nalomprofeti naye futhi kuchaza ukuthi mhlambe not ukuthwala ngempela
chaza ukuthi uyawadla. Hayi Okay. bakhona vele baba bafundisa abathwele nje vele. Oh okay. Okwakhe yena uthwele Vele nje kwangempela. naye nalo mfundisi vele nje. Kuningi uNkulunkulu akangambulela khona ngaye. Okuphuma endleleni, okuphuma ezwini. Okuchezukile ezwini likaNkulunkulu alishumayelayo. Oh yes, oh yes. Angithi bakhona vele nje ingceku ezithayisela amandla. Ukuthi kwenzeke ama miracles kanti akusewona amandla enkosi uJesu. Sekwamandla obumnyama. Oh yes. Phela no Satan unawo njalo amandla. Okudukisa abantu. Ngikuzwa kahle futhi okungenzeka kube somebody befuna ukukudonsa nawe uyothwala lapha. Uyayibona indaba. Mhlambe bengakakutsheli. Mhlawumbe bengakakutsheli. I-preparation beyithi nawe hambe lapho uzothola amandla nawe ubuye. So namandla. Ngoba nakho phela Kusengenzeka nami nalokho. ngithunjiwe phela nami. Bengisekuthunjweni vele. Futhi usakhuluma indaba yokuthunjwa njengoba ngilo ngikulalela nje ukhuluma indaba yokuthunjwa. Nginalombuzo from uqala ukuphuphalela phuphulela umsiza uncelisa umntwana. Awucabanga ukuthi kwakuwumbono yes kodwa ongabuyi kuNkulunkulu. Kwakuwumbono oqhamuka komubi ozonithumba. Yes ozosithumba. Kuyangifikela futhi nalokho baba. Yes. Ngoba no Satan nayo uyayiletha imbono. Yebo Kuye ngokuthi ke sinawo yini umoya wokuhlola. Yes. Impela nami kuthe mase kwenzeka kanje sengiphuma kulomshado sekwenzeka nje izinto eziningi ezenzakalile ngagcina ngiphuma ngabuka ukuthi kungenzeka kwakuwumbono ovele esitheni cause lo baba naye vele bengishade naye ubeliphila ivangeli ubekuphila ubungcwele indaba yaqala lapho ngenkathi uSathane azivele sithi uSathane inkathi uSathane seletha umbono kanti nakimi uyafika umbono wayese or waletha uNkulunkulu uSathane wayese interpreter ngalendlela ngazi kungenza ngicabanga ukuthi phela uma ubuhlala namaqhinqa exactly nokuzophazamisa inceke nje ukuthi wayefuna futhi ukuthi iphazamiseke vele kwiministry yes kuphazamiseke nami nawe ngala futhi uphazamise awuzwake yes ngoba ukube wawubuya kuNkulunkulu phela nakho siyamsiza manje usiza umntana kaNkulunkulu and umbona obuya kuNkulunkulu beyizo progress lento iphumelele futhi okaNkulunkulu akufeyili yes futhi akhambi kube nemibuzo nama questions okwakhe nje kuba clear lokho ngendlela okwenze ngakhona ni feel uncomfortable kuyo yonke lento especially wena u feel uncomfortable kuyabonisa ukuthi beqhamuka komubi hayi uqinisile bhuti uqinisile bhuti yebo kunjalo kodwa nje engikubongayo ukuthi egcineni uNkulunkulu ukukhiphile kuloko kuthunjwa lokho yebo and uNkulunkulu ziningi izinto ayengibonisa zona nje ngingakangeni ngisho kulomshado esakhombisa nje ukuthi ungibizile kwake kwaqhuma impompi okay kwaqale kwasha sasise enkonzweni eJulisi yes senza imvuselelo nje kuthe mase kuyigame yami amanzi abekiwe kwigas estofini segas sekuzogeza mina kwavele kwalokhuza lapha yami ipipe leli elisuka kwigas lize estofini leli orange abila amanzi kunganake umuntu aze athinta umlilo umlilo washisa ipipe legas ngaphephetha ngomlomo and igesi ngangakwazi ukuthi isebenza kanjani ngaleso sikhathi ngathi igama lika Jesu lacimi langabi waqhamuka ke umnikazi womusi wafike wacima igesi bamangala nabo ukuthi uphephethe igesi umlilo wegesi ngomlomo ingozi kwaphinda kuyiSunday khona lapho ekhaya lapha enkonzweni eJulisi sekuyisikhathi sokuthi kugeze mina nabantwana bami iSunday yangithi sebegezile abanye kodwa mangabe sekuyimi sivulela amanzi la eBhavini kwaqhuma ikhanda likampompi
ikhanda lakhona lu round laqhuma la shaya ceiling phezulu aqhuma amanzi ashaya ceiling kanti kwaphinde kwazokwenza eflatini lapha besihlala khona eBetrams ngenkathi sakhonze eJulius isuka le Betrams phezulu kuHunter Street sehle siye le ezansi eJulius ngise bathroom ngizogeza mangivula amanzi qhumiyana ikhanda likampompi la shaya ceiling aqhuma amanzi ashaya ceiling and amanzi alapha eflatini angiwazi ukuthi avalwapi ngaphuma ngamemeza ngenhlanhla kunenye intombazana ababehlala edownstairs yes ngayitshela ngathi nakho seqhuma amanzi kwasho ukuthi yona iyazi ukuthi avalwa kuphi yagijima yaya kwenye ingxenye yeflat yahamba afika yavala njengoba kade ngila Sunday ngingila enkonzweni ngalala kwamzalwane eOrlando yes ebusuku kwaqhuma impompi lapha eshaweni hey bakithi aphuma amanzi bese ngithi mina obese siyatatazela ke nosisi ke sizama indaba yokwavala ibuye ingqondo ukuthi lento yake yenzeka kimi bese ngithi sisa kukho yini la ayivalwa khona amanzi bheka lapha eduze kwesithe toilet la phakathi kwesithe no sink mayethi inali isondo lokuvala avaleka amanzi esaqala sithela ngavele mina ngaphuma eshaweni ngaba ngapha eroomini yabuya ke ingqondo ukuthi ayiqala ukwenzeka lento kwavalwa estation samanzi ukuze amanzi athule esezame bazathe umzalwane uyavala amthela amanzi ngase ngiyamtshela wayeseyawavala hawu wabonga ke ichazana kwabuya kimi ukuthi okay njengoba kusasa ngestudio yoqhuma amabhomu oh yeah okay sathatha uphelelwa indawo oh yes so yes ya kukanjalo ke so nje ngenxa yesikhathi baba bengicela anganoma sengingagoqa yini ngamazwi okay yeah but bese kuphelile khona ufakazi ke nje yes sebuphelile angithi bese ngixoxile la ekuphumeni kwami yebo okay ngoDisemba enkathi ngiphumile ngagcina ngibuyela wahamba uthi uyofasta ngihamba ngithi ngiyofasta angimanje sekumele ngibuye phela ngimreportele ukuthi kahle bengayile khona kuyofasta kodwa inkinga nayi kwaphoqa ukuthi ngibuyeleke yena wajabulela ukuthi nje sengiyabuya ngahamba nje iviki elilodwa okay yeah. And then walokhuza ke ngamfonela ke ngathi baba ngisacela mawuna upetrol okutotoba ngemoto uzila eplaza ngila eplaza ngizofaka petrol ayike kwasho ukuthi unawo ke weza wazongilanda ejabule yes ngoba uthi naye wasale wafasta okay ufastisa mina all right yeah cha na shame ubengangivimbele ezintweni zikaNkuluNkulu ubekhululekile ukuthi ngenze lokho kushiwo inkosi yes cause inkosi ibingisebenzisa kakhulu ekuhlabeleleni kevele abantu babezwa nje mangabe kuyiSunday sekuxhunyiwe isound hayi ngisho mina ngephimbo lami engiliphiwe uNkulunkulu ngidumisa uNkulunkulu sihlabelela uvela umsindo ke kushuthi weyiphika uhamba uzofinyelela ekudeni yes abanye bacinge baze bathole yeah yes so ke sahlangana ke plaza how ujabula ungibuza ukuthi ikuphathe kanjani inkonzo nkosami yefasting akazwa nabo ngakho inkonzo hayi baba ngicela sizoxoxela ekhaya yeah ayike sahamba ke wangithatha ke sahamba ke masifika ke endleleni ke echezukela ke emgwaqeni oyekhaya bese ngithi ayingicela siye kwamzalwane ugogo Sibanibani yes kahle ngifuna ukuyothi mangimethulela lolu daba ebe khona omunye ozoba ufakazi okay yes yebo ngoba angazi ukuthi uzoyamukela kanjani mangimtshela nje sisodwa sizobabili yeah so saya kugogo nje osekhulile umzalwane ngasafike ngalethula kudaba lwami ke ngaxoxa ke nje from the start ukuthi lo mshado uqalephi oh yes kuze kufika la ayi cha nogogo wasiyala ngendlela asiyala ngayo ukuthi
but abamxoxisanani yes nobabili niphume nesolution nobabili. okay Yes kwaba kanjalo. Sahamba ke saye ekhaya ke cha safike sayixoxa indaba. Yo ngamtshela ukuthi baba mina sengithathile ke isinqumo sokuthi ngicela ukuphuma kulomshado. Ngezizathu esengiyibekile. yes Ngangiqala ukuze ubaba engiphakamisela iphimbo ngale yandlela. eish Futhi angimsoli because uthunjiwe angithi vele sonke sithunjiwe. So kimi sekusile. yeah Kuye kushuthi akakasi. Yes. yeah Hey wangibhokela ngakhala. Ngaba sathi baba ngicela ungilalele phela, ngicela ungilalele baba ngavele ngakhala. Hayi kushuthi kunomfundisi mhlawumbe emsuspecta ukuthi mhlawumbe uyena owale ongifaka lo moya lo ukuthi angimshiye yabona angihlukane naye. Ngathi cha singamfonela naye lo baba lo. Cha samfonela ke ifoni sayifaka ku loudspeaker ngasamethulela kudaba. Hayi ke wokushuthi wabhema wakholwa ukuthi cha kuyena lo baba ongifaka umoya. yes Kwadlula ke lapho ke ngavele ngathi ayi baba mina ngiqondile ukuthi silwe. Angithi sengibonani ngibona ukuthi uyangicindezela manje. okay And nami lento engifeke ngayithola lapha yakulo mama umfundisi bethi ngiyofastela kuyena. Angikakabi nayo ishow yayo ngisazothandaza ngihlole ukuthi akusiwona yini ukuthi mhlambe unomona mhlambe naye mhlambe ufisa le ministry ingaphumeleli uyibona lonto leyo. Imicabango njalo iyafika kuNombani. yebo Nami ngisafuna ukuba nesiqiniseko salento ukuthi ngempela uNkulunkulu ngempela ongikhiphayo yes kulomshado kule ministry lena. And then ke ngathi hayi baba kulungile kangisahambi. Ngicela ke kodwa ungihambise ekhaya ke ngoba ngiphethe igesi yasekhaya bengizogcwalisa negesi kaMama. Ngicela ungibuyisele ekhaya ngoba nabantwana basekhaya. yes Ngizobuya. okay Hayi wangihambisa ke kwakuhle ke sabuyisana nje kwakuhle. Ngabuya ke impilo yazo uqhubeka. okay Ngawo December 2023. Ngahlala ke kwaqala 2024 January February March April May June July ziyenzeka njalo hayi ukuthi akukho okungenzeki. Izinto nje ezizinkomba zokuthi ngempela nje uthunjiwe mntanami. Inkosi iyaqhubeka impela iyazambula nje iyazambula. Saqhubeka izinto ziyenzeka. Angifuni futhi ukungena in details kiso. Yes. yeah Uthe ngo-October ngo-September kwavalwa izikole valelwa ama 10 days. Yes ama 10 days la i-term lesithathu. ngiyayibona yes makuvalwa ngacela ngathi baba ngicela ungihambise ekhaya nabantwana sovashela gogo. okay Angithi kuseduze vele ukusuka nje kwesinye isigodi uye kwesinye isigodi. Kuyilocal. yes Ngisuka la emzini ngiya ekhaya go 15 rand nje ukuya khona. Hayi yena kwakumele ahambe aye ekhaya enkandla. Ubona abantwana. Balo nkosikazi omunye. Yes. So afika sibeke ke ekhaya ngolesithathu ngibuyele la emishini emzini. Mangibuyele emishini ngolesithathu siyasibe nemkhuleko ngoFontambama. So ke ngangibuyelela lokho ukuthi cause yena akekho kumele kube khona umuntu okhona ekhaya ozovula abazalwane bafike bakhuleke bahambe. yes Yebo. So ngabuyela ngolesithathu ngaleso sikhathi sisemkhulekweni sikwi fasting ikhaya lezwi. okay Le group engeke ngakutshela ngayo kaBaba uNtsibande. Yes nebandla likaBaba uNtsibande entabeni endlwa Jehova kuyabonelela. Sikwi fasting ka 5 days. Kwakuzoba nezinkonzo zabefundisi. okay Yes. Saqala ngeSunday. Shuthi umthandazo wethu uzophela ngolesine. Sidle ngakusasa ekseni ngolesihlanu. Yes. Kwaba ulesithathu kwaba ulesine
ngoLesine ngihambe ngiyemkhulekweni nabanye omama, ngibuye emkhulekweni ngibaxoxele nje futhi ngabafihleli ngibatshela ukuthi ngiyahamba mina. Okay. Kune story sikanje kanje ngiyanithanda bomama bami, ngiyamthanda futhi uNkulunkulu ongikhiphayo. Anginandaba ukuthi bakuthatha kanjani, angazi ukuthi bakuthatha kanjani. Cause bebengikhonzile bengihlanganyela nabesifazane mina bangoLesine. Okay, yes. Kangangokuthi ngangibadlisa ngisho isidlo. Sidla isidlo uma kuLesine kanti ngidlisa abazalwane isidlo inkosi uJesu inkosi ngicela ingixolele. Ukuthi bengidla ngisho isidlo ngidlisa nabazalwane isidlo kanti angikho endaweni eclean. Ngiyakuzwa. Angaphumi emanyaleni. So ke ngabatshela ngabuyela ekhaya ke. Ngingedwa ke vela ngithi akekho naye ubaba uzobuya Friday ntambama. Mina Friday ekseni hayi kwangasavuma impela ngase ngisithathele isinqumo sokuthi ngiyaphuma. Okay, yes. Yeah. Friday ekseni ngafonela imoto yezimoto yazongithatha. Ngaphuma nje nezimpahla zokugqoka ezami nezabantwana. Oh yes. Ngashiya everything ngoba angilwi namuntu. Ngiyasazi isimo sika baba nomama omdala. Yes. So angikwazi ukuthatha izinto zasendlini ngithi akasale nani. Ngiyakuzwa. So ngashiya konke ngaphuma nezimpahla zokugqoka ngalayisha komantshi abawu2 nasezikhwameni ezinye ezincane. Kwanela nje ibhuthini yemoto nala ngemuva kwi-private. Ngahamba ngaye ekhaya. Ngabuyela ekhaya. Ngafike ke ngamtshela mama ayi sengibuyile futhi. Yeah. Angamukela umama ngenxa yesimo sabantwana. Yes. So ayi kwase yabona uNkulunkulu mayicindezela. Impela. Ngangasafuni lutho. Usuthi kumele ngaphuma kanjalo ke. Ngathi ngcono ngiphume engekho. Ngoba mangingamtshela ngiphume ekhona uzonginqabela njengoDisemba. Yo yeah. Yes. Yeah. Yilesi sizathu esangenza ngaphuma engekho. Oh yes. Ngafana nomuntu oweqayo obaleka emzini. Isimo sokuthi ngimbonile ngoDisemba engicindezela. Yes, ngiyakuzwa. So ngaphuma kanjalo ke ayi. Wathi mayifika ke wafona nje futhi emini esho ukuthi usesenquthu. Oh. Hayi ngamtshela lutho nje futhi ngamtshela ngathi hayi ngisi right nabantwana ngilapha ekhaya. Okay. Ngila kubantwana. Ntambama should mayisefikile avela ngangifoneli. Ngiqonde ukuthi okay should uthe mayingena endlini wabona ukuthi wa notice ukuthi kukhona okungekho. So walokhuza ke wadlulisa kulesihlanu. Yes. Umgqibelo ekseni wangifonela isikhiye ngizoshiya kumakhelwane bofika uthatha isikhiye ke mawukuthi uyabuya. Ngizoshiya kumakhelwane ngisayedrobheni. Okay. Ngathi hayi akunankinga baba. Angangamtshela ukuthi angisi. Hayi kwaba umgqibelo kwaba yisonto. Ngesonto uthi wangibheka. Angangaqhamuka wa understand ukuthi endaweni yangaki esigodini sangakithi komakhelwane kunabazalwane abaphenduke abanye ba repente kimi ngesikhathi ngifikile ngoDisemba. Okay. Yes. Inkosi nje yabasiza basindiswa. Yes. So besikhuleka nabo wavele wa reporta kanjalo nakubazalwane ubaba ukuthi hayi unkosikazi ungale ngakubo kubazalwane laba balapha ngakubo. Oh yes. Ngokuthi sometimes bebeshaya upetrol ukuthi beze enkonzweni. So ngalo Sunday leyo uNkulunkulu ngathandaza mase ngizoya kulowo muzi loyo kwamakhelwane siyokhonza. Ngakhuleka ukuthi inkosi ngizofike ngifundise ngithini kulabazalwane ngiyothini. Yeah. Yangambulela ke inkosi. Yangambulela incwadi ka 2 Timothy. Okay. 2 Timothy chapter 1. Ngaqala ku verse 8. Cela nje ukumfunda kafishane.
ngalokho ungabi namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu nangami isiboshwa sayo kusho umpostoli Paul eyalo Timotheo. Yebo. Kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkuluNkulu. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Kungengo kwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa. Esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho izikhathi. Yes. Kodwa ke ngafike ngabafundela ngaqala lapha ku verse 3. Okay. Ngehla nje nayo. Yes. Ngehla nayo. So ngaqonda ukuthi Nkosi Jesu ngibizile. Ukuba ngishumayele ivangeli. Yes. And mawuqhubeka ufunda kukhona la umpostoli Paul eveza khona ukuthi nakho lapha ngenhla ku verse 6. Yes. Ngaleso sizathu ngiyakukhumbuza ukuba uvusa isipho somusa sikaNkuluNkulu esikhona kuwe ngokubeka izandla zami. Oh yes. uNkulunkulu ungiphile vele isipho sehealing. Oh yes. Yeah. Lokho njoba ade sikuyi fasting nje this year ku January leka 21 days. uNkulunkulu ngenye Sunday uke wangizwisa. Umlili izandleni. Wow. Ngaze ngayithintitha ngangihlezi phe umpede ngilalele inkonzo leka baba uNtsibande. Angithi usenda inkonzo usuku nosuku. Yes. Ngilalela inkonzo yangeSunday ke kuyiSunday. Zavuthi izandla. So ngaqonda ukuthi uNkulunkulu ngipha nanti izwi engizolifundela labazalwane. Okusho ukuthi zishisa. Yes. Okusho ukuthi uNkulunkulu ungithumile la esigodini sangakithi. Kunabantu abaningi abazosizakala. Oh yeah. Ngenxa yokushumayela kwami ivangeli. Yakuso. Nabakipitile ngoba iyabona nje umhlaba wonke. Yeah. Ipercent elikhulu lisemkipitweni. Yeah. Yebo. So ngaphinda ke 2 Timothy 2 verse 7. Uthi verse 7 qonda engikushoyo. Yes. Ngokuba inkosi iyakukunika ukuqonda ngezinto zonke. uJesu sinikeza ukuqonda. Yebo. Inkosi uJesu sithumayo bese sinikeza ukuqonda. Yebo. Isinikeze ukwazi ukulikhuluma izwi lakhe. Yes. Yes. Sil interpret ngomoya wakhe inkosi uJesu. Yebo. Bese sekuba 2 Timothy 4 verse 1 to 5. Chapter 4 verse 1 to 5. Yes. Uthi isihloko sithi uTimothy uyalwa ukuba qine. Ngiyaqinisa phambi kaNkuluNkulu noKristu Jesu. Yes. Uyakwahlulela abaphilayo nabafileyo. Nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. Ngithi shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso. Sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Ngokuba kuyakuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo and bakhona abazalwana abangasifuni isifundiso esiphilayo. Kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Bafulathela izindlebe zabo eqinisweni. Yes. Baphambukele ezinganekwaneni. Kepha wena qonda ezintweni zonke. Ubekezele ekuhluphekeni. Wenza umsebenzi womvangeli, ufeza ukukhonza kwakho. Oh yes. Isithole lapho ke isiqinisekiso sokuthi okay. Inkosi uJesu ingibize ukuba ngibe umvangeli, ngibe ummemezeli. Yes. Wezindaba zikaNkuluNkulu emhlabeni wonke. Yes. Amen. Amen. Sesivala nje bhuti wami. Yebo. Ngicela nje ukuvala ngokuthi ngiyacela izinceku ezisenkingeni. Ngiyazi ukuthi sometimes bangene inceku ingene enkingeni zokuthi igcine
seyihlambalaza ivangeli ngenxa yamakhosikazi wazo amakhosikazi wazi ingcebo. Yes. Ngiyacela ukuthi ingcebo zirepente ngoba mazingaphenduki uNkulunkulu uzokwenza njengakuyinkosi uSawuli. Wathi uNkulunkulu kuSawuli akahamba uSawuli abulale ama-Amaleki. Yes. Aqede zonke izoni. Yebo. Abadala nabancane. Ilwane nani. Yes. Kodwa inkosi uSawuli ya ignore izwi likaNkulunkulu. Oh yes. Elitshelwe umprofeti uSamuel. uSawuli wafike wayisindisa inkosi yama-Amaleki uAgagi. Yes. Wabuya nayo. And then abantu naye uSawuli bathatha kwezinoni leyo. Yeah. Lokho abakubona kunxaneleka kibo. Babuya nakho. Yes. Empangweni yama-Amaleki. So mayefika la kuSamuel ufike uqamba amanga uSawuli. Uthi hayi ke sengilifezile izwi likaJehova. Yeah. Njengalokhu kade ekhulumile. Kanti uNkulunkulu usekhulumile kuSamuel. Yebo. Ukuthi uSawuli akalilalelanga izwi lami. Yebo. Akayenzanga lento engithi ayenze. Mayefika uSawuli eqamba amanga lapha kuSamuel. uSamuel umbuzo ukuthi njengoba uthi usukwenzi lokushiwo uNkulunkulu pho lokhu ukukhala kweinkomo nani emva kwakho okwani. Yebo. Wavele inkosi uSawuli yaqhubeka nokuqamba amanga. Yathi hayi abantu bazithathele empangweni yama-Amaleki. uNkulunkulu yazi ukuthi wenzani kuSawuli, wamlahla. Wathi uNkulunkulu ngiyazisola ukuthi ngimenzeleni uSawuli abe inkosi phezulu kwesizwe sami uIsrayeli. Yes, kunjalo. Ngisho ke esethu uyavuma ke. Esethi hayi Samuel ayibuya nami. Sihambe siye ebantwini siyohlabela uJehova. uSamuel wathi cha. Yeah. Uthe uSamuel mayephenduka ethi uyahamba, uSawuli wabamba ulokhuza umphetho wengubo kaSamuel yaqhebhuka ingubo. Yes. Waphenduka uSamuel wamtshela wathi yabona nje baqhebhuka ingubo. Umbuso wakho uyawuqhebhula uNkulunkulu. Yo. Ngenxa nje ukuthi akamlalelanga uNkulunkulu so sengivala ngithi nje zinceku phendukani. Yes. Nizithobe kuNkulunkulu. uJesu useseduze. Oh yes. Useseduze ngendlela esingayicabangiyo. Njengoba nami ngize ngafinyelela lapha estudio bengingazi ukuthi ngalonyaka ngizobe ngizobe ngingasekho emkipitweni, ngizobe ngingasekho emshadweni, bengingazi. But uNkulunkulu uyasazi isikhathi. Ngakho repent. Bo mama mfundisiyekani ukudonsa izinceku ngamakhala zize yithuke seyicommit sono. Nani bo mama mfundisi repentani msana ukuba nabazalwane nibathandayo nabazalwane nibazondayo. Oh yes. Abazalwane batreateni ngendlela efanayo. Bese ngithi kwabesifazane nabesilisa abahlalisene ngiyacela ukuthi niphume emkipitweni. Niphenduke nihlanzwe ngegazi likaJesu ngoba inkosi iseduze. Yes. uJesu Kristu uyinkosi. Bese ngiyabonga baba, ngiyabonga ukuthi ngathola inkonzo kaBaba uNtsibande. Ngafa kwa umzalwane ekhaya lezwi. Okay. Mangena lapha ekhaya lezwi waqala lo mzalwane lokhu engizwisa nje inkonzo efike efakaza makulesine lo mzalwane lona ngagcina lento wangenza uNkulunkulu nami ngayibona. Ngathi mangena la engifaka lapha ekhaya lezwi intshumayelo zika Baba uNtsibande ushumayela izwi alivula izwi alikhaza uNkulunkulu emsiza ngomoya wakhe ongcwele alikhaze la ihlaba inhliziyo yami uNkulunkulu wangibonisa ukuthi bengisekuthunjweni. So ngiyabonga kakhulu. Ngigcineke ngokuphuma ke la kule ministry angikwazi ukuthi ngiqhubeke ngibe
imember yakhona ekubeni sengiphumile. So nga decide ukuthi ngiyaphuma futhi uNkulunkulu wanginikeza umbono wokuthi angiphume la kule ntaba ebengikiyo cause ayikho esisekelweni sobungcwele. Wangikhombisa uNkulunkulu ngibalekela entabeni. Kanti ibandla lika Baba uNtsibande entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu ongifake kulelo bandla. Akusikhona ukuyichuzela kwami. Yes, so uNkulunkulu ungivulile kakhulu amehlo. Ngiyabonga kakhulu ngenceke kaNkulunkulu uBaba uNtsibande, inceke sasaba uNkulunkulu. Yes. Engayiphakamisi nakancane. Kodwa uyaye athi mina ngiyimbongolo. uJesu ugibele kimi. Amen. Amen. Ilawo amazwi ami engivalelisa ngawo ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Awushe umlilo wevangeli bazalwane, asiphumeni esonweni, sizihlambulule. uNkulunkulu sasinikezela ithuba njengoba uJesu inkosi uJesu ingakabuyi nje inikeza mina nawe ithuba lokuthi siphenduke. Egameni lika Jesu uNkulunkulu anibusise, ngiyabonga baba. Amen. Few questions nje. Ngiyazi uthe uqedile. Awekho made kakhulu. Ngifuna nje ukuthi kucace nje umuntu osekhaya acaceleke. Udivorceile. Okay, lapho kulo ndaba ye divorce sathi masingena kulo mshado masithi siya eHome Affairs. Kwatholakala ukuthi nanku umshado wokuqala kaBaba. Awukwazi ukuregister imshado ewu2. Ngoba yilo mshado ohlanganisa amafa. In community of property lo qala wakhe. So Home Affairs bathi bathi asicele ipermission kumama omdala. Sizoyicela kanjani oba vele simfihlele. Futhi nje wayengekazavume vele. Ngoba nayo nje kwakummangaza ukuthi awindoda yakhe simshili yathatha umzalwane. So kangangokuthi ipasi lama likaze lishintshe vele. Ilokhu nje ukhumala isibongo sakho vele. Title yami nje ayikaze ishintshe nje, angazi ngumesisi. Bengumesisi ngokungibiza kwabantu. Ngoba phela babona ngamehla ngithi ukuthi siyashada. Abazi ukuthi emva komshado kwabe sekwenzakalani. Incwadi yomshado ayikho. Nakho lokho kwakuyisign futhi. Kwakuyisign nakho lokho cause sizame kaningi, sizama kaningi. Sicabanga sihamba nabameli kodwa akwangenzeka. Ngibuzela ababukele emakhaya. Omunye uzobuza wagcina uyile kumama wayoxolisa. Ngiyabonga baba ukungikhumbuza. Ngagcina ngiyile. Ngaphambi kokuthi nje ngiyothola ideliverance. Ebandleni leli. Kwabiza ukuba ngiqale ekuthenini ngiyobuyisana. Nomama ngiyozithoba ngiyoxolisa. Ngaya. Ngiye I think bese ku October bese ku October. Ngaya October 2024. Ngaya ngisaba kodwa kufanele cause ngiyamazi nokumazi futhi ke udumile ke nje ke futhi uyaziwa nje ukuthi hayi kuloya mzalwana alifakwa. Nje kukhona nje lokho kuba uGoliath. So futhi ke yimi phela vele ngamsukela. Angenza noma ngabe yini futhi ngeke ngimblame. So ngangisaba kangaka ukuthi ngaze ngacela omunye umzalwane ukuthi angiphelezele. Kwasho ukuthi ke izinamba zakhe ngiyayifuna ngizitholi. And then nemali yabona yokugibela masihamba sibabili izongishodela. So nembono uNkulunkulu abengibonisa yona. Akavezanga ukuthi ngihambe nomuntu. Kushuthi nje uJesu wayefuna ukuthi ngihambe naye. So ngahamba ke. Ngahamba kuyiSaturday. Ngafike ngalala lapha engalala khona. Ngavuka ekseni ngaye ebandleni lomunye umfundisi. Elikhona around lapha enkandla. Ngaye ebandleni lomunye umfundisi ngangena ezumuntu ozokhonza.
ya kanti inkosi sixoxile nami Okay. ukuthi ngena la kule nkonzo makuphuma inkonzo cela umfundisi ucele akuxhumanise nomama Okay. bayazana umfundisi lo nomama Okay. noma bengakhonze bandleni elilodwa yeah and then ke umfundisi iphuma inkonzo ngima approach ngixoxe naye umfundisi mina ngusibanibani ethi hayi ngiyakubona ngiyakukhumbula sesingiyakwazi sikhule nabo vele sa high school sasifunda naye noma yena wayephambili Okay, yes. yeah so athi hayi ngiyakubona sisu sibanibana ukwalapha ya endaweni ethile ebese ngithi udaba lwami nomfundisi usibanibani uyalwazi athi yebo mzalwane ngiyalwazi kube lula nje yazi uNkulunkulu avele nje ayenze belula kube inkulumo nje short ngithi hayi baba izwi lenkosi sengihlangane namavesi akhuluma ngokuganana so ke manje inkosi yangisola ngizocela ukuthi ungixhumanise nomama ngicele intethelelo Okay, yes. sengiphumile emzini Yes. sengihlukene nomyeni wakhe hayi athathele phezulu udaba umfundisi ethi hayi ngizomfonela khona namhlanje ukuthi asihlangane nekusasa Okay. kodwa akwangaba njengoba kade ecabanga akwangaba ngeMonday because umama waye committed off but committed Okay. and then ke ithuba sasathola ngolesine Okay. aqhubeka ke ngahlala Monday Tuesday Wednesday Thursday Yes. ngihlezi khona lapha enkandla ngilo ngidamane ngene fasting ngiphume after 12 ngidle after 12 kwaze kwashaya uLwesine ngoLwesine ke nga break ke ifasting sengibuya khona Yes. oh hayi nganginovalo washo ukuthi ngicelile imthandazo kubazalwana abamesabayo uNkulunkulu Yes. abaphilayo ubungcwele bayangikhulekisa bangiqunga isibindi bangisendela namavesi Yebo. hayi saqungeka isibindi abanye bayangifonela bangiqunga isibindi hayi ngathi inkosi uJesu ngiyabonga ukuthi unami le izokwenzeka lezi ingonyama okuthi uDaniel wapho semphandweni wengonyama zangamuhle ngicela ukuprove ngami inkosi uJesu Yes. ngikhathele ukufakaza ngoJeremia noDaniel engabazi ngifuna i-living Uyibone lento testimony kuwena. kube yimi yes Mm. so ngahamba ke washo umfundisi hayi sohlanganela lapha ya eoffice lami lapha thiza khona around lapha edrobheni enkandla Okay. and then ke wa communicate naye umama ukuthi uzoba selantshini ngo1 Oh. so uzohamba umlanda ngo1 usebenza esibhedlela Okay. uzohamba umlanda esibhedlela wamlanda ke ngafike ngahlala endaweni ecashile ngafika kuqala hayi ke wayeseyafika ke naye ke wayeseyangibiza ukuthi ayisengangena ngiyahamba ngayongena ke wangithobisa uNkulunkulu ngathi mangena eminyango ngiya lapha esitulweni because yena wayehlezi kuyitafula umfundisi la ngapha uye ngapha kunesitulo kusho sizohlala mina umnyango nawo ngapha ngena ngaqonda lapha esitulweni ngafike ngahlala ngabingelela yo wayes naye esho kumfundisi hayi mama usibanibani ma'am nangu ke umzalwane obecela ukukubona Yes. yazi waba shocked wathi okay ake ngizwe uzothini ngase sengiliqala kudaba ngababingelele egameni lika Jesu ngase ngisho ke baba mama ngizocela uxolo ngokuthi ngathatha umyeni wakho kanje. Yes. Wathi hayibo akhulume naye umfundisi athi hayibo sibanibani embiza ngesibongo sibanibani mina uthini vele usibani angibize ngegama athi lo owenza ukuthi nokuthi yazi wathi esho ngalesikhathi kusho ukuthi sisaqala ukuthandana nobaba esebala zonke izinto esebala nje zonke izinto ezazenzeka athi mhlawumbe uzongibhuqa yazi angizwa kahle ngangcono bekuthiwa wemfundisi ungibize ngi-off nginelanga lonke manje nje yabona nje isikhathi sesiyangishaya hayibo ngathi mama angizile ukuzokubhuqa ma ngiqinisile ngicela uxolo yeah ngangingazi hayi
eseqala ethi uyangirecorda wathi mina ngazi ukuthi kuthiwa lo ntombazana wathatha umyeni wami wathi umbonisiwe esathi uyasiqala leso story kusho ukuthi engqondweni yakhe kwafika ukuthi aka reporte ku-Metron emsebenzini a report ukuthi ngibambezelekile ubambezelekile lantshini so uzothi ukuba late walokho uzwaphazanyiswa yileyo nto wathi usenza icall mayeqeda ukwenza icall usekhohliwe usethi nje yazi lento yavela ngehla ngaphezulu wemfundisi awungitshela ubethobe bengihlangana naye nje la erank singakeze ukuzohlangana lapha ku bekuyokwenzakalani vele futhi ngiyaqinisekisa kukhona obekuzokwenzeka noma engabekanga kanjalo ukuthi uyaqinisekisa bathi nje wabeka ukuthi kukhona yena obekuzokwenzeka wangifihla uNkulunkulu kwaba nje ingxoxo nje emfishane nje kanjalo ngarecorda ngeyami ifone ngirecordela ukuthi ngifike at least eNewcastle ngizwisa umama wami nomama abe neshow yokuthi ngiphuma khona kuye ngempela ukuyoxolisa ngoba ubethiwa angirecordanga akekho bezongifakazela because uyaziwa umama lo ukuthi alifakwa ube ngangishaya mhlawumbe ube ngangibulala nokungibulala mhlawumbe uma nesibhamu mhlawumbe ube ngangidubula so kwaphela nje kanjalo wayesethi umfundisi ma'am take your time uyetshise le ndaba mina ngiyozwa ngawe mawusufuna isession ecounseling iqhubeke ma'am cause lento siyenzeka iminyaka eminingi vele akuyona into ongathatha nje manje isinqumo sokuthi uyamxolela usisi noma umxoleli kodwa nje mina okwami ngithi ninenhlanhla ukuthi usisi usaphila nomyeni wakhe usaphila ubethu usisi uqhamuka umyeni wakhe eseshonile buye kwamukela kanjani isimo esinjalo bekuyothiwa usisi ubezoba senkingeni yokuthi wena une fully right yokuthi uthini ngesidumbu somyeni wakho uyasithatha uyasingcwaba noma uyasijezisa ukuthi intombazana ayingcwabele yona yayibona lonto ngiyakuzwa so kwaba kanjalo ke waphela kanjalo nje umhlangano baphuma wamhambisa umfundisi ngemoto emphindisela emsebenzini wakhe ioffice lakhe ngaphuma nami ngihamba ngabuyela endlini ngihamba ngimdumisa uNkulunkulu hayi cha siyabonga waphuma futhi kanjalo futhi ubaba wayithatha kanjani imlimazile kakhulu ulimele akayi understand uze abuza ukuthi wonja esinjani lesona singathethelelwa ngoba phela right sihlambulukile kubazalwana abaningi sizethula ukuthi thina emshadweni wethu singene ngalendlela ngenxa yezimo ezithile nezithile sivumile kubazalwane sahlambuluka sayicela intethelelo basikhulekisa ukuthi inkosi sithethelele pho why uthi asithethelelwe why uthi sisemkipitweni yesinjani lesona singathethelelwe ngase ngiphendula mina ngithi ithi inkosi uJesu uma sizivuma sizishiya ithembekile yona ukuthi isithethelele ngamkalekisela umfazi owayebanjwe oqotsheni iphinga elethiwa abantu kwathi bathi abantu ngomthetho kaMose uthi umthetho asimgxobe ngamatshe sebephethe amatshe uJesu izwi alisho lapho wathi uma khona ongenasi isono akaqale amkhose ngetshe kwafumanise ukuthi kushuthi omunye nomunye wayisesho wathi uthi nami sikhona isono engisifihlile balahla phansi amatshe uJesu mayithi uvusa ikhanda owesifazana useguqe uyedwa wayesethi uJesu bapha bamangaleli bakho wathi abekho Nkosi bahambile wayesethi hamba ungabusona ngase ngimchazela ke baba ke thina sivumile zonke sayishiya kodwa lesi sokuthi sisemshadweni ngendlela erongi
unaye unkosikazi wakho iBhayibheli alikuvumela ukuthi uthathe omunye unkosikazi omunye saphila so sisivumile kodwa saqhubeka sahlala emshadweni kanti inkosi uJesu ifuna ukuthi sisivume bese siyasishiya mina ke ngisishiyile ngisivumile ngase ngiyashiya sona somkibito kona kumlimazile kakhulu ulimele inceke yenkosi kodwa futhi kumkhuleko wami ukuthi inkosi menze abone arepente naye aqhubeka shumela ivangeli eseclean esethethelelwe engasekho esonweni kahle kahle mina la ngisiza yena ngiyakuzwa angifisi ukuthi ayesihogweni iqinise eselazile eseshumayela iminyaka emingaka esekholwe iminyaka emingaka I wish ukuthi naye ethi ebuzwa lobufakazi a realize abone ngempela ukuthi kahle kahle mina ngisave umphefumulo wakhe ukuthi asale eclean ngoba lapha esifunde khona lapha kwaba seKorinto chapter 7 lama verse esiwafundile lithi ababuyisani mawukuthi ababuyisani omunye ahlale kanjalo omunye akahlale kanjalo lapha yakuyizaka kukhona izwi elithi kungcono ukuthi indoda ihlale ehlane yodwa kunokuhlala nowesifazana oxabanayo yes so mawukuthi uyayibona ukuthi vele ngeke akhona ukubuyisana nomama akahlale lapha yingakho ngaphumanga nezimpahla zasendlini ngangenzela ukuthi makuthi kubiza ukuthi ahlale yedwa ngenxa yokuthi akakwazi ukushada omunye unkosikazi esekhona omunye ngokwezwi likaNkuluNkulu bazalwane asingaleqi izwi likaNkuluNkulu hey cha lapho yes so mina kahle kahle ngisiza yena ngiyakuzwa ngisacrificeile ngempilo yami ngamzwela ngangena naye emshadweni ngoba ngimzwela namanje ngiyamzwela kubhlungu nakimi kubhlungu ngempela futhi nakuwe futhi omunye bezothi hayi ngithatha okunye ngishiya okunye wena ushiye konke lokho nje mina ngishiye konke ngishiye nje konke futhi ngasho ngathi asixabani mawuthanda abantwana bekuvakashele wozothatha abantwana yes okay so abantwana maye no petrol ngama Fridays uyabalanda ngeSunday intambama uyababuyisa futhi abantwana basesebancane ke abaka basesebancane omunye una 7 omunye una 4 hayi cha basesebancane kuyezwakala wena ke after yonke lento nakhula namhlanje ulethe ufakazi uzizwa kanjani nje bathi abelungu nesilungu sabo I'm over the moon okay yes ukhulekile because ubuthunjiwe bengisekuthunjweni bengingahlalisekile ngazizwela nje umthwalo udileka namanje njoba ngile studio ngizwa futhi another mthwalo uyaqhubeka uyadilika ukuthi inkosi sengizophila nje ubungcwele ngingaphazanyiswa yilutho ungabikho umuntu ozongcolisa ngikuzwa kahle yes ngikuzwa kahle hayi bakithi hayi cha siyabonga kakhulu ubufakazi bakho bunamandla kakhulu kuningi nje okuthintile nanokuthi nje mama benze njani ukuze ingceke zingayitholi sezenza ezinye izinto ke kanti ke nje nezingceke nazo kufanele nazo sifunde nje ukuyithiba yes sikhumbule nje ukuthi la emhlabeni sisempini omubi sengamvumeli uyoqhamuka ngawo zonke izinhlobo zama tricks omubi uzothi yabona uphathekile kahle kulomshado wakho yabona unkosikazi wakhe yakudelela ini kuuya njalo omubi owenza unkosikazi akudelele bese ethi thola omunye unkosikazi so ingceke nje kufanele ikwazi ukuma iqine ubunzima batho besikhashana uma nje singakwazi ukubekezela konke nje ngokwesikhashana uthema uyiqala nje le ndaba le uthe awuzange ukuzohlambalaza Hloso yakhe akusikhona ukuzohlambalaza futhi akusikhona ukuthi ngoba mhlawumbe umfundisi wakwaba right ngoba manje seziyambhedela izinto wena usuyabuya usuzomhlambalaza cha ilife yakhe nje lokho iyaqhubeka ukuthi nje wena uthintwa yizwi ukuthi
khona okuright okufanele ngikwenze nokuthi ke nje futhi uzohlambalaza lo mubi ngoba bekuyizenzo zakhe Sathane ngoba izenzo kaSathane zonke lezi akafuni siyongena ekhaya ezulwini. Yes. So imisebenzi yakhe mayihlanjalazwe. Ibekwe obala. And manje mayihlanjalazwa unfortunately khona nabantu abazothinteka emaceleni but akusikhona ukuthi kuhlanjalazwa bona ile misebenzi emibi. Ile misebenzi emibi. Uyawalibeka ungaqhubeka. Ngoba inhloso kaSathane ufuna ukungena nabantu abaningi esihobweni. Yes. Uyawayibeka futhi indaba wathi uma uzosaba ukuyikhuluma lezi zinto kusho ukuthi wena usasayida nezwe. Kunjalo. Uyalithanda lelizwe. Uyalithanda iziqhamalazile. Manje ukuze ubonise ukuthi awulithandi lelizwe, hlambalaza imisebenzi yomubi. Kunjalo. Ayi cha. Zonke ukuphila kwakho. Yes. Yeah. Ungabi nendaba nabantu abazokubuka bakolodela. Ngoba phela kunjalo. Cha. Ukuze nje uzuze ukuphila okuphakade. Akukulahlekele ngabe. Yes. Phila. Nguzwa kahle. Lo ungawuphendula noma ungawuphendula umbuzo okugcina. Alright. Kukwena. Usengashada futhi? Cha. Noma ngabe kuthiwa inkosi ibingihleleleke inkosi yami ngesingami nje cha. Angisayimisele ukuthi ngibe ngene emshadweni. Ngezizathu sokuthi ngoba uke washada izwi lithi noma ngezinye izathu? Ngezizathu nje sokuthi nje kwanyama yami nje ikhathele idelile. Okay, yes. Nemigomo yalapha emshadweni inzima ayikho lula. Hayi inzima bafethu nje asingakhohlisana. Manje udiscourage umuntu ongakaye emshadweni manje uthi angashadi. Angiba discourage uma umshado uNkulunkulu ekubekela umshado uzokunikeza. Ushade nje futhi ungahlupheki inhlobo emshadweni ningahlukumezani nje inhlobo mawuzobuvela kuNkulunkulu. Okay. Yes, mina ngesingami and ngoba kusuke kwavela futhi nalokho esayidini lika baba. Okay. Waba na umqondo wokuthi njoba sengikhipha iring yakhe okusho ukuthi sengifuna ukuthi ngibe intombi nje ngeshelwe ngishade omunye umuntu. Okay. Ngoba udaba luhambe lwaze lo fika nje emkhandlwini ayibona into enjengalezo engimangalela so kwavela nala emkhandlwini mangabe besinikeza ama advice. Yes. Ukuthi ke sizobona ukuthi njoba uphume lapha wena Makhumalo uphumela ukuthi khona osumbonile. Yes. Ngoba ngabeka kwacaca ukuthi hayi ngoba kukhona esengimbonile ongangiphatha kangcono. Yes. Kodwa ngikhishwe izwi likaNkuluNkulu ngikhishwe kwesaba uNkulunkulu. Oh yes. Yes. Ayi cha. So nje ngaleyo ndlela ke angiufisi nje kwanyama yami njoba ngichazile ngathi ikhathele nje indaba zokwenza imisebenzi yenyama ngikhathele ngane zakwethu ngikhathele ngizimisele ukwenza umsebenzi womvangeli ngenza umsebenzi engiubizelwe inkosi. Yebo. Ngoba inkosi siseduzana. Yes. Amen. Sabonga ufakazi bakho bunamandla bukhulu ubuthatha isibindi abaningi abanaso leso sibindi and sibonge nangezwi futhi oye wasipha lona uNkulunkulu akubusise nje akugcine izona zakho seyithethelelwe wena ulicelile uxolo ukuthethelele uyena futhi okupha amandla nanokuthi uzukwazi ukufika la uzofakaza ebantwini kuwo wonke umuntu ezwa esekusele nje manje nje ukuthi wena uhambe ngokuqonda nje kuphelile akusekho kunye. Yebo. Hayi cha sibonge kakhulu sayivala ngempela njengoba ushila nje ukuthi hayi asiyivali. Nibuzwile ubufakazi omunye nomunye uzodonsa lapha adonsa khona sizakale lapha sizakala khona inhloso vele yileyo ukuthi kube khona ozosizakala uma kukhona obenesibindi kanje kusho ukuthi nawe ungaba naso isibindi kanti ke indaba enkulu uma ungakamamukeli uJesu phela ungaziyeka zonke lezi zinto uyiyeke nje uyiyeke ukuthi ngifuna ukukhamba ngokuqonda kodwa manje uma ungamamukelanga uJesu akufana nokuthi uyadlala ngeke uzunqobe lutho. Umbona nje obeletha lobufakazi enqobile nemibono yonke uNkulunkulu lokho ehamba naye ingoba from eqaleni wamukela uJesu nawe ngizokucela uma ngaba kwakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho mawufuna ukunqoba
ungangena lapho sewangena khona impela lithizwe noma ngabe futhi izono zakho sezibomvu njengegazi noma athiwa zimbi kangakanani lithi nje zakuhlanzwa zibe mhlophe njengeqhwa mawubuyisana noJesu umthatha beyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho igama lami ngumduduzo ngashaba ngasiphinde ngomusa kaNkuluNkulu sihlangane kwivideo elandelayo ukuthi ngicele nje leli phimbo lakho lelo lokhulisho engathi singavala ngalo yazi Okay. yebo sivala ngalo kilili yes Cha alikho mnandi azake bathi nje linomoya ongcwele. yebo Amen. amen Siyabonga Nkosi Jesu ukulondolozwa kamnandi ukuhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade kuye kwafakaza no Davide wathunguma Lucy omuhle uhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade. oh yes hayi angifunanga uyimosha mina yazi ngiyakhuluma kuphela angiculi siyabonga uNkulunkulu abusise amen Amen ngiyabonga.